Hawe sengiyavuka manje mina. Uyahlanya. Yabo nje usindela khona lokuthi umfazi. Kahle bekumele Wena nje kabi. Bekumele simshaye aphinde abhadale. Yilokho nje. Kani ezogcina ungena emzini yabantu ebusuku azomosha. Mosha kanjani? Besizwa ngaye ke sine yini la lento le. Udakile. Bonke abantu abahlala abakhokhile akekho umuntu ohlala mahhala. Wena nje ikhanda lakho liyabila ayikho nje into yakho. Ayikho. Kuzomela ukuthi akhokhe wena kuzomela ukuthi ukhokhe wena. Kuzomela ukuthi uhlawule. Abantu balele la uzophula la. Maqedwe utawazi ukuthi kwabani lana. Uphula kanjani umuzo ngazo? Oye yonke imizo ngayazi uyiphula. Siyakha thina uyaphula. Usho ukuthini umuthi manje uzoba nayo nini? Angis uzonjani? Ufuna ukukhuluma nomama? Mophi? Ufuna ukukhuluma nomama lo? Ukhuluma ini naye? Ha? Ma uthini lo muntu angimuzwa ngambuza uthini? Okay. Uyamanje. Uyaphi? Yini ozoyikhuluma noma eceleni? Yahlanya. Udake woza la. Woza khulume nami. Ayikho into ozoyikhuluma noma. Yini le ozoyikhuluma noma? Uthini? Ayo papa angakuletha. Hakilwa ngilelo. Ke tla ka boikokobetso ke itse ke diphoso. So umba tla tshwara ena ha ke na yona. So ni kopa Yabo? Angithi yena ukuthelile. Wena mawuthi hafula uchaza ukuthini? Nini? Mama Tsatsing. Uzothini Mama Tsatsing? Emalangeni. Yahlanya wena Mama Tsatsing ukwenzani? Imali ubulala emalangeni nombulala namhlanje. Mina ngiyalwa ke mina. Uthawuli kanjani naye ubulwa nawe bewulwa phela lama wenza lento yithi. So usho kanjani ukuthi awulu? Udlala kanjani ubulala amafastela? Ubudlala? Ubuwenza mbulwa ngithi. Yes, so nathi siyalwa. Wena osabuka ngenhleke wena. Sisi sikhuluma nawe wena yeka lo yamuntu. Osabuka ngikhapheni. Thula sikhuluma nawe la. Angithi sikhuluma nawe mina manje. Wena kumele uthule. Khulume nami uzothi mina ngithini. So olena sansamo. Sisi awukhulume nami manje. Lo muntu akana property la. Umuntu anayo isite. You understand? Yeah. Wena into omele uyenze manje khuluma nami yimi engikhuluma. Yithi umuntu wakho uzodila naye lenga. Uzodila naye lenga phandle manje ukukhuluma thina manje. You understand? Into engisho mina ngithi like ekhaya ngifuna 5000 ukuthi uphulile. You understand? Ungene waphula abantu belele. Saqede thina safonelwa sisekhaya lesilele le. Yazi ndlala mina. Yazi ndlala njengoba uzophazamisa abantu bethu belele la. Kumele kuvukwe manje. Sibe inhlekisa thina la. Ngenxa yakho. Ngifuna 5000 ngiphinde ngifuna udizili wale moto ozoyithela. You understand? Le moto ihamba nge-V power, ihamba nge-standard, ihamba nge-V power, thela udizili wale moto. Nje. Kule moto ngifuna uthela udizili o500 i-V power, then ukhiphe 5000 waleli fast. Usho ukuthi imali oyikweleta la 5500 yokulungisa yonke le nonsonto yenzela. You understand? Kuzomela ukuthi ukhokhe imali, uthela imali yedizili la. Uphinde uluze ukhokhe imali yokungena la ekhaya. You understand? Ineli phoso kuphelela ke go ga ile kerele ke se. Ke phoso.
ukuthi sifice ungekho ke seo mhlawumbe ke tlile a kere nna ke tlile ke re ke bone ga ke tsoga ke realisitse gore o mogago go ke tswang ke setse a kere ke tsogile tsa gago ka se re dinamba ke kopa ga mama a le mfounele ga ke tswa ke kopana le ngwana ga ke yana o ntshitse ga ke tseleng re tla ka be ke mmolelo ga ga ke gane o natse o etsa le festere ka no ditseng ga ka gana ke dumetse ke bone yazini awumuzwa kahle ukhuluma ngodiesel walathi nesiphuma kho hayi ukuthi siphuma kini la esuka khona thina angithi thina sifike la sayofuna lapha ya okay it's fine akakhulumi ngodiesel ukusuka la siyapha ukhuluma ngodiesel wala esiphuma khona thina wena uma uzokhuluma ngo-1000 ukuthi emalangeni mina ngeke ngiphume la ingekho nje imali ekhiphile leyo nto uzoyikhipha emalangeni uzobona ukuthi wena uzokhipha ibhalansi emalini kodwa manje mina uma ngizophuma la kumele ububhadalile nna ke sa gane nna le festere ke le itseng ne ke sa gane ke sena bothata gore ke o bitsa motho njengoba uphula ifastela abantu bayakutshela-ke ukuthi yenza kuphi uyeke kuphi ifastela liyeke linje ifastela you understand akekho umuntu ozoze izomosha la ekhaya phinda alungise uyosijwayela kabi sasa yeke ifastela olungisa lo wena you have to pay ukuthi ungene elawa zomosha ebusuku abantu belele bekhokhile uyazi ukuthi abantu bengaklema lento leyo sisiwe lalela uthe wena ungayozama 1000 ngilindela yozama 1000 ke tla intshitse la ka mpha account number ke tla transfer angizokuthemba kanjani ko ga ke mmotse ga gona go dipla nteng but manje angeke ngiphume phela la ngaphethe lutho angeke ngikwazi go nna no ga uzokwenze njani pho mana ifastela uzofaka ngani ubudakiwe zorangithi ebusuku ubudakiwe you are drunk uyithethe imali ekuphuza ya challenge ichomi zakho ezikuphuzisayo zikuphuzela ubulela amawindi ethu zikukhokhele buka mfo uthe yena ifastela ukuzolala elifakile yes imali okade uzokwenza ngayo lapha ubuzoyithatha uma uthi wena hawuna next wona lo bese ulithenga ngani ke wini ngoba liyathenga iglass ubani wake ubani ule buhangu uthi sihlale kahle somuntu wakubo bezozolungisa unamanga lo sisi uthi yena umuntu kunomuntu wakubo vele odila ngamafestela ayikho into leyo usebenza ngamafestela uyena obezofaka hayi ayikho leyo nto awu nesikhathi esiningi sisokudlala into engiyifunayo manje ukuthi sizwane kahle yazi wena ukhokhela ukuthi ngenwa zomosha 1 lalela 2 uphinde uthela udizili kuleya moto u500 understand ilapho nje indaba yakho phela ukuthi sisukele lena thina sisol attenda wena la kodwa amandla okuphula nawo hayi uzoyikhokha khulula moya nayo phela kunankinga unayo iprofit angithi mwazi ubulala fast nje nawo nayo kokunye kusendlini so endlini solanda into zakhulula hayi mina